so kucacwe ke umshado ube muhle ube indumezulu kube into ekhulunywa ngawo. UBongekile uphumile erehab uphumela ukuthi azokwenzani azemshadweni kaBhuti wakhe. Ayike they ended up enjoying life. UBongekile spent some time with uma wakhe, some quality time with uma wakhe, and uma wakhe thought she should open up kuBongekile amtshela ukuthi kwenzekalani kahle kahle between yena noma wakhe. Amtshele uMandlovu ukuthi yazi mntanami Bongekile uma wakho waba umngani wami. Ngangazi ukuthi mina nokuthi watholakala kanjani. UBongekile ufuna ukwazi ukuthi kahle kahle wagcina wafika kanjani la ekhaya ngoba wasiza istory but uMamdletshe wangamtshela fully. Ayike nangamtshela ukuthi uma wakhe waba umngani wakhe wambefrienda kanti uyalala noMdletshe uBongekile watholakala ebhasini uMdletshe weza naye la emqambela amangethi ingane etholakala ebhasini. uMdletshe walokho emconvince ukuthi angam-adopt uBongekile and wazogcina em-adoptile kuBongekile wazogcina semthathe semkhulisa njengengane yakhe. So uma wakhe wahlangana naye esibhedlela wamenza umngani wakhe wazogcina semlethile la ekhaya. Uthi wehlala ekudlalisa nje engathi ukukhonzile but nganginganaki ukuthi ukukhonzile njengengane yakhe. Okay, babonde kuBongekile noMandlovu bazwane ambuza uMandlovu ukuthi usu right na mentally are you ready to face the world because mntanami kuzomela uphindele esikoleni manje. Nangampela athi uBongekile ma I'm ready to face the world. I know that ngenza into wrong kube iphuthu ukuthi ngibulale uZinhle kodwa mabe sengikhathele ukuthi uZinhle udlala ngomndeni wethu uyasihlukumeza. Abajabulelane kathi ke nonkosikazi kaBhuti wami siyamthanda la ekhaya athi ma she's so pretty athi finally nami ngizoba nomngani ngizoba nomuntu engizoba close naye wesifazane la ekhaya ongangami ngeminyaka. Hayi nangampela bajabula uMandlovu noBongekile bashayana izandla bajabule ngala kuyajatshulwa umfana ushadile unkosikazi uyakotiza uyavuka ekseni uyakotiza ngalana umunye usafunda ngala uMdletshe kube ngathi manje ekhaya sekunobumbano sekunothando because i-energy kamakoti omusha yenze kwaba nobumbano ekhaya. Hayi sahamba isikhathi siyahamba isikhathi umakoti uyakotiza umfana is preparing abe ne sit down kanye nabazali bakhe abatshela ukuthi ma ngiyazi ukuthi ngishade ngingakabi financially stable ukuthi ngithenga umuzi wami. Ngiyazama manje ngizama ukuthi ngibeke imali ukuze ngikwazi ukuthi ngithenga umuzi ukuze mina nonkosikazi wami siphume sihambe siyohlala. Athi uMandlovu noMdletshe ayanginankinga mntanami ungahlala nonkosikazi wakho sibe umndeni mawusuna amasenti usuhlangene imali ukuthi uthenga umuzi uzobe usuyaphuma mfana makunayo inkinga. Umakoti uzophila njengey'ngane la ekhaya kusho uMandlovu uzophila njengey'ngane la ekhaya uzokwenziwa into eyenziwayo la ekhaya uzoklina amakuhleli uyahlala akazokuba isigqila mntanami ngoba ngifuni lengane yabantu izoba isigqila la. Hayi nangampela umfana ajabule nomakoti akhophoze ajabule amjabulela uma wakhe. Umakoti ke got closer to uBongeka kanye noMandlovu because uMandlovu was very protective and loving over umakoti wakwakhe the same way protective over uBongeka. Okay, siyakhumbula ukuthi uMandlovu sane pending case ukuthi udayisa ama-placenta esibhedlela siyamsuwa. Okay, abese luckily kunamanye ama-video uMdletshe ayekhona efonini yakhe uMandlovu awathumela efonini yakhe wasuse efonini kaMdletshe ngesikhathi ethola ukuthi enene bantshontsha ama-placenta. So some of the footage bekhona noBongekile la ebenza khona i-transaction. Kusho ukuthi uMdletshe abeseqasha i-lawyer ezokwazi ukuthi defendele uMandlovu ukuthi bekangadayisa ama-placenta. Nangampela bazame ke bakhokhele namaphoyisa ukuthi investigation kwenzeke ngathi uMandlovu akuyena umuntu odayisa ama-placenta icala lize ligcine liwela kuphi liwela kuZinhle. Isibhedlela size sithole because ama-private investigator phela they were trying to help uMandlovu. noMdletshe naye akafuna ukuluza unkosikazi wakhe noma engalinasimilo eyiphethe kabi ubaba wezizwe zonke kodwa still akafuna ukuluza unkosikazi wakhe uMandlovu. uMdletshe naye ngim-understand mina. Abese ke ekhokhela ama-private investigator akhokhela amaphoyisa ukukhokhelwa ama-lawyer lize igcine icala lifola ezandleni zakaZinhle. Kodwa because uMalokhuzana lize lifola ezandleni zakaZinhle lifola ezandleni zakaZinhle kanjani na because nefone kaMandlovu
yatholakala after uZinhle seshonile. They had to bavula ilokha kaZinhle esibhedlela only to find ukuthi all these things that she was plotting and swiping amaphepha and all of that akwilokha yakhe emsebenzini yakhiwe. So ne phone kaMandlovu ilapho emsebenzini. Abese isibhedlela ke with investigation ya private investigator sekuthengwe namaphoyisa ukuthi nje kubonakala engathi uZinhle kuphela obenza indaba yema placenta bese kugcina kutholakala ukuthi uyena kuZinhle kuphela obenza into zama placenta. So uMandlovu aphunyuke kanjalo ecaleni. Bese isibhedlela siyamncenga kuMandlovu ukuthi akabuye abese uthi uMandlovu ngeke asakwazi ukubuya useya resigna. It's time for her to take care of a family and indoda yakhe yasebenza ingane zabo seyifundile ezinye sevarsity ezinye engisiqedile umfana wakhe uthisha akasasibona isidingo sokuthi asebenze aresign kanjalo kuMandlovu ayeke umsebenzi angabe sabuyele emsebenzini and then athole imali zakhe aqhubeke ahlala uhlala nani nomakoti wakhe umakoti uyapheka uyavuka uyakotiza ahamba esikoleni ayofundisa bayahamba nondodana yakhe azagcine undodana eze ethenge imoto nomakoti sebehamba njalo ngemoto sebeguduka. So la ekhaya sekunemoto ezo3 umuzi omkhulu vele ke baphila impilo eright. Kuthi ngelinye ilanga umakoti epheka njalo nje umdletshe nje naye uyamkhulumisa umakoti. So akekho umuntu onakile ukuthi enene okay umdletshe unaka umakoti akekho umuntu onakile nje ekhaya sonke ba right abantu kuphilwa kahle nje kuyajabulwa nje family nje is happy and thriving. Ubongekile uyafunda nalo munye umfana uyafunda kumnandi nje ahlale ke kitchen umakoti uyapheka ke ngalelo langa ke normally wathi makapheka bahlale noMandlovu kanye nobongekile kitchen. Makangekho ubongekile uhleli noMandlovu, makangekho uMandlovu uhleli nobongekile, sometimes uhleli nendoda yakhe or sometimes uhleli yedwa. Kuthi ngalelo langa ke ngelinye ilanga kuyabe umakoti uyabhizi uyapheka kuqhamuka umdletshe ubuya akukho umuntu ekhaya. uMandlovu akekho uhambile nobongekile they dealing with izinto zesikole umfana akekho lo thisha uyahamba uyomaka amaphepha la kuma kwakhona for lokhuzaneni phela konyaka and then umakoti uyena okhona lo munye umfana akekho naye kubangani bakhe angena umdletshe ekhaya umdletshe makangena ayidlulise ekitchen engathi uyadlula athinte umakoti umthinta kuphi umakoti umdletshe enqini abese thawu ngiyaxolisa makoti mntanami umakoti smile abe uncomfortable but smile nje azitshela ukuthi futhi bekuyiphutha ngempela kuthe kusuka lapho umdletshe useyaqala uyabuya ubeka isikhwama sakhe uyabuya uza la ekamereni uyafika la ekamereni uyabuya usuke ekamereni uyeze kitchen uyaqala uthi hawu makoti hayi kodwa umntwana olungile uyaqala nje uyamcomplimenta nje uyaqeda lapho lokhu athi enene kodwa ushuthi wena makoti mawungase nje ungiphe kanye ukhona yini umuntu ozobona la ekhaya ukuthi wena wake wangipha njengoba ngekho umuntu nje umakoti ahleke inhlini nathi hayi baba ngeke ngikwazi ukuthi ngenze njalo ngoba ngicabanga ukuthi enene njengoba ngunkosikazi indodana yakho ngiyoba intombazane embi mangenze njalo athi umdletshe ngeke baze babone kuyobe kuphakathi kwami nawe kudlule lelo suku lelo makoti apheka uqedile athule angasho lutho ngoba umakoti angaxoxe ekhaya ukuthi yazi ubaba ubeka ngishela esho izinto hayi ukuthi ungishela futhi ubengitshela nje direct ukuthi ucela ngilale naye and ubesho lezi zinto manje uyasaba umakoti ukusho ekhaya ngoba uyabona ukuthi uzoqhatha umfana wakhe nobaba and futhi uzoqhatha uMandlovu nomndeni ujabulile aphinde futhi ngelinye ilanga njalo nje makutholakala ukuthi umakoti uyedwa umdletshe uzozama ukwenza ama remarks anjalo kuthi ngelinye ilanga umdletshe abuye emsebenzini umakoti ngalelo langa ukhona and unkosikazi upregnant so she's in a maternity leave so pregnant umdletshe angene ekhaya avula isicapha athi koko angene uyafica kukhona umakoti uyedwa makafika umakoti eyedwa umdletshe umakoti wenzani
ubusy ubeqeda ukugeza usekamereni lakhe uvalile, but because bengekho umuntu akavalanga ukuthi wasikhiya isicapha avele abone ngoba bumdletshe esevula isicapha engena ngaphakathi.